nginenkampani lapho khona ebizwa ngokuthi SNB Freight ephethwe uCEO uSaren. Lenkampani likely uDethewi. Lenkampani iku275 Cedar Road. Comrades, lo mqashi lo ushaye abasebenzi, ushaye umsebenzi wamshiya enomndondo engaqali. Abasebenzi lapha yana bayashawa physically. Bekusengcono sikhuluma ngo-exploitation, la sikhuluma ngo-physical, and I will show you u-physical ushawe emsebenzini uyosebenza. Nakho kungikhathaza kakhulu, kuyangikhathaza ukuthi abasebenzi ba-resulte ekushayeni abaqashi ba-resulte ekushayeni abasebenzi, babashaye okwangempela, okukhombisa okusivezele nanokuthi bakhona abasebenzi phambilini abafayo ngokushawa kuleya nkampani. Ngifuna ukuqala la, uma umsebenzi ufika netruck uze edepot, uyafika edepot uyathathwa kuthiwa kalinde elokuze netrucking, kanti trucking ingekho right, kade memeza imini yonke ukuthi truck ayikho right, kwathiwa akasebenzi njani. Sebe mayibuyele edepot, siyafika edepot kuthiwa akayipake ahlale kuyo, bese kubizwa bonke odriver kuthiwa beze la behlangana khona. Mabeza la behlangana khona odriver bese kuthiwa yena akahlale etruckini. Bathathwe bonke odriver ngeveni bayiswe kwenye idepot eseduzane kwakhona, bese kusuka abantu abawu2 abayibize ngama-security kuye, bafike bangene esangweni kwi-security yakhona, baze bayongena ku-receptionist, bafike kuye bamthathe bathi bacela ukuhamba naye bayobuka i-truck. Mabefika etruckini bafike badlule baye eguardroom. Mabefika eguardroom bambuza ukuthi untshontshelani udizili, bamshaye ngezagila emsebenzini, ngeimvuku emsebenzini, bamshaye aze athola intuba yokubaleka. Mayibaleka afike esangweni, i-security limvimbe esangweni limshaye nalo, kuze kufike laba bamshaye azaphoqe indlela yokuphuma ngegate awele ngaphandle. Bethi bayamlandela baleka azasizwe enye inkampani eseduze ekwazi ukumfihla, sebephuma ngemoto beyomfuna ukuthi bayamfuna ukuthi bamthathe bambuyisele eJardini. Cela nilalele kahle lento. eMontclair abasebenzi mabesuka lapho bathathe lo mfowethu lo bamyise police station eMontclair. Ngifuna ukusifunda lesi sikhathi ngoba ngifuna i-investigation iqale isebenze eMontclair. eMontclair beku11 kuya ku12 khona amaphoyisa abesebenza lapho from 11 e-charge office to 12. Lamaphoyisa ayabona umuntu ukuthi ulimele, ayabona umuntu ukuthi akasenawo amandla, kodwa bakwazi ukuyomreferya kuphi, bathi akahamba eBrighton Beach. Mayifika eBrighton Beach esathi intombazane nje umvulela icala, umuntu afade umuntu, athatha umuntu ayiswe eKing Edward. Mayise King Edward aqale eKing Edward bamlalise from Sunday to Monday, if I'm not mistaken. Bamlalise eKing Edward for 2 days. Abuya azovula icala kuphi eBrighton Beach. Mayifika eBrighton Beach ufika kukhona amaphoyisa amabili. Uya kwelo muntu uyothi kwelo muntu ngizovula icala ngashawa emsebenzini. Uyabona lo muntu akakwazi paralyzed because bamlanda ngemoto ngoba engasakwazi ukuhamba. Paralyzed. Uphethe itishi
zasesibhedlela. Amaphoyisa athi kulungile, iphoyisa lomuntu bathe ubani liphoyisa athi ngilibona kona bayikona isibongo babhale ibongo ezimbili la bathe uMdletshe noma uMdluli bathe phakathi kwalezi ibongo zombili eBrighton Beach and ngithe abasibhala isikhathi sakhona beku 13:32 okusho ukuthi beku 1:30. Uma ngabe ke le ndoda le iphuma eBrighton Beach ifike eBrighton Beach, iphoyisa lomuntu bese libizele eNdiya ukuthi alize libize leNdiya ukuthi alize lizo attenda le case. Lele leNdiya malifika la libuza ukuthi kwenzekeni bese lo muntu ayasho ukuthi ngizovula icase ngishayiwe emsebenzini, and lo muntu ushawe kuyabonakala there are scars all over and unyawo langaka left emangalona laka right yangisakhumbula lulimele luphukile. Now uma lo muntu ethi uzovula icala bese bethi bona hayi so abesethi ngifuna ukuzovula icala bese ngiyolanda ikhwama zami emsebenzini. Qagela ukuthi kwenzakalani. Amaphoyisa angalivula icala athathe umsebenzi amise kuphi, amise eLokuzeni emsebenzini khona lapha ka SNB Freight. Lapha ka SNB Freight mayifika lo lamaphoyisa afike bese endleleni bamvalele ngemumva evenini, endleleni bahambe bekhuluma befonela umqashi ukuthi kubetshe bekhuluma nomqashi endleleni uyabezwe ngemuva. Mayifika asuka umqashi eze kubo evenini, afike umqashi eyasikazi ukuvula ngemuva evenini bese laba bangakhulumi lutho bangamehlisi, basuke lapha akhulume umqashi oku HR akhulume namaphoyisa. Amaphoyisa athathe laba bantu bobabili bengakehle evenini abathatha bayise la eshayelwe khona kwenye depo mayifika ehla abuze kuleli security lamshaya yathi uzolanda ingubo zakhe kuleli akakhulumi ngokushawa akhulume nje ngalento ukuthi uzolanda ingubo zakhe. Lithi security ingubo azikho, malithi ingubo azikho isecurity amaphoyisa angena emotini ya state ashiye lapho umuntu elimele engakwazi ukuhamba enamabhandishi enakho konke, bamshiye khona lapho bashawa umuntu baphume ngegate bahamba bashiya umuntu lapho ekade eshawa khona eshawa umqashi. Mangithi umqashi ke umqashi ubesebenzisa abantu bakhe ukushaya usebenzisa abantu bakhe ukushaya abasebenzi kule yandawo aqede lapho abanikeze ini iLokuzeni iagent khona iagent ke lapha asebenza nayo okuyi ISS agent ngiyeza kuwe sizokhuluma futhi ngayo. Lo mqashi ke mayisekwenze lokho amaphoyisa asuka ashiye kanjalo ke ahambe amaphoyisa. Laba abantu baphinde bahambe baye eKhathomena ke bethi bayovula icala ngoba ngeke basakwazi ukusizakala eBrighton Beach. eKhathomena babatshela ukuthi ngeke bakwazi ukubavulela icala bawulivula eBrighton Beach. Abafowethu laba bahambe ngokuthi thina ke esaziyo ukuthi icala akwazi police station ukunqaba ukuvula icala ongenani bangalivula batransfer idocket le esibuke eLokuzeni eMontclair eBrighton Beach eKhathomena. It needs to be attended very decisively by umphathi wamaphoyisa must attend, and lama phoyisa must be suspended. Ngeke sibe namaphoyisa eSouth Africa akwazi ukuba heartless the way lamaphoyisa enze ngakho. Uma ngabe qhubeka aze ahamba ayovula icala kuphi eDurban Central 4 police station
ulimele awukwazi ngisho ukuhamba 4 police station umndeni usuhamba ugqiqa ngemoto umfowabo behamba emsiza gqiqa ngemoto 4 police stations akakwazi ukuvula icala umuntu eshawe emsebenzini now uma eqeda ke uvula icala bayasuka epolice station eDurban Central bamnikeza iJ88 niyayazi iJ88 eyokuthi ihambe aye dokotela asho ukuthi ulimele kangakanani mayifika lapha iJ88 eKing Edward ayigqiviziwe abuyele kuthi akabuyele epolice station abuyele epolice station afike epolice station bayigqivize bayithathe bayibuyisele abuyele nayo kuphi eKing Edward baphinde futhi eKing Edward bathi le J88 ayinayo information fanele kube yibona bayigcwalisana aphinde futhi abuyele eDurban Central ngicela nibuke lento bafowethu ukuthi when we talk about the public sector sikhuluma ngabantu who are competent i-training we don't know ukuthi khona umuntu ongabuyiswa agqiqe from Durban Central to King Edward to Durban Central to King ulimele lo muntu ushayiwe lo muntu now icase yakhe is case number 97 stroke 6 stroke 2025 where from eshawe nge1 akasizakalanga kwaze kwayoshaya i5 izolo ubengasizakele lo muntu icala livuliwe yebo izolo but le yokuthi ahambe agqiqe from point A to point B ishuthini South Africa ishuthini isho ukuthi we siyi country enganawo umthetho completely and le yankampani ekuthiwa yiSNB Freight kufanele ivalwe asinayo any option kufanele ivalwe and we will mobilize i-country yonke to close that company because i-abuser abantu ingabaholeli abantu bafake kwi-agent lebizwa nge-SSS into eyenzekayo ke lo SSS na uJustin lo obefona ngikhona ke manje mina ezokhuluma nami lo mfowethu la kwi-MK Labour Desk lo mfowethu uthe sakhuluma nami kwafona lo Justin bafuna ukwazi ukuthi ukuphi ubani ovula icala bajaha ukuyosula icala bayodayisa icala bayolahla idokelo ubuza ukuthi ubani ovula icala ngathi mina ayimtshela ukuthi livulwe eBrighton Beach ngoba ngibona kahle ukuthi bajaha ukuye eDurban Central namanje umsesho ozophatha icala eDurban Central sifuna ukuthi angeke azakwazi akana chance nanokuthi nje lelo cala azalilahla ngoba sizolivulela amehlo and I'm going to write a letter to Mkhwanazi to eDurban Central ukuthi this is what is happening ukuthi la emaphoyiseni sesinabantu abangafuni ukusebenza abakwazi ukuthatha icala bathi adlulele kwenye police station umuntu elecishe wazowafa lo mfana egqiqa engakwazi ukuthola usizo bafowethu I'm calling for all South Africans to respond and to attend and to participate with closure yale nkampani sine program esoyenza nje very decisive program esizoyenza we must go on Monday siyakhona Monday uMonday ukabani lo Monday ka8 I think it's 9 siyako closer le yankampani siyoma ngaphandle siyofuna ubulungiswa ukuthi akwazi ukuba khona inkampani eSouth Africa esebenzisa ukushaya kuthiwa kuyena oqala lo munye umshayeli kuthiwa uyishiye endleleni truck wabaleka ebona naye ukuthi uyongena kulesi simo esibhekene naso bafowethu South Africa is no more safe emsebenzini but MK Labour Desk will make sure ukuthi no one odlalela umsebenzi ngeke sivumeleyo
kusukela ekuseni kuze kuyoshona ilanga ngeke sesivumele. So on Monday we will mobilize everybody to go to that company, to close that company. That company needs to be closed. And aphunyulwa lapha, no rest days, no holidays, nothing. Akokhelwa lutho, abantu basebenza nje just one way. Bafowethu, I'm very cross. I'm sorry to say this. I'm unprofessional. I'm not professional when it comes to abasebenzi abaqhashazwa ngalendlela abaqashi. So bafowethu ke ileyo nto ke lo Justin ke usemfonela uthi ucela ukuhamba naye eGoli. Bafuna ukumbulalela endleleni. Uthi akahambe naye e-office yamdinga. Ingakudinga kanjani e-office ihlulwa ukuthi attend ushayelwe emsebenzini. Bafowethu, there is something else. Ziningi ingane zabantu ezifayo la emsebenzini. Ezifa literally, not emoyeni, not exploitation, not unfair dismissal, not unfair labor practice, but zifele emsebenzini abaqashi befuna ukwenza njani ukukhipha igazi lawo. Lo CEO uSarina azi ukuthi on Monday the company will be closed. And sizoziyela thina asithumeli umuntu, sizoyela khona siyobuza ukuthi why kufanele kufa abantu ngenxa ukuthi kufanele yena athole imali. Amaphoyisa ase-Brighton Beach lento ayenzile, ngicela uMinister of Police, uCommissioner of KZN, uMasteshi wase-Brighton Beach, lamaphoyisa waxoshwe immediately. Not even immediately bazosuspendwa bahlale ekhaya baqulelele icala abalenzile beyobulalisa izingane zivele seyishayile. We cannot allow this happen in South Africa. Regardless ukuthi iphoyisa sekwanele ukuthi bathatha ama-bribe, but we cannot be subjected ukuthi abantu abamnyama bazofela emsebenzini ngenxa yokuthi khona abantu ababenefitayo to the abaphethe umthetho. Ngizozilandelela le uma ngabo amaphoyisa engafuni uyi-attenda lento siye enkantolo ngalento. No one will stop us to do that. Siye enkantolo ngalento. Uma ngabe amaphoyisa ezoyithatha lento ecabanga ukuthi azoyifaka phansi kacarpet kwenzeka kwenye indawo, but hayi la kungenzeka kwenye indawo la isingazi khona, but hayi le elakithi le ngeke isilo kuze number yakona u97. Uma station waseDurban Central akayo ibheka lapha 97 u6 u2000 u2025. But amaphoyisa aseDurban Central, we are applauding them for opening the case, but we are not applauding them for failure to complete J88. Umuntu elimele agqiqe police station engasizakala. Asikuncomi lokho, and asinayo into esingayisho esingathi kukhona la singabashayela khona ihlombe for ukuletha abantu aba incompetent in the police station, in the church office. 0719784717 yimi lo anhlala.